Sanibonani Thokozani emakhosini, ngiyanibingelela. Sekudala sagcinana. Igama lami nguSandile. Ngumfo kaMaphisa. Namhlanje ngizokhuluma ngesihloko esijule kakhulu. Isihloko esithe uqina. Namhlanje sizokhuluma ngenyosi. Sizokhuluma ngephupho elithinta izinyosi. Ngabe kuchazani ukuphupha inyosi? Kuyahlukahlukana ke, uyabo. Kuyahlukahlukana ukuphupha inyosi. Kuney'nyosi kuya ngokuthi ziza kanjani kuwena ngaleso sikhathi. Iy'nyosi-ke zike zibe into eningi. Ziyaba inhlanhla, ziyaba futhi isichitho. Uyabona, ake sithi uphupha iy'nyosi zikuhubha, zikutinyela, ziza kabi nje ziwulaka. Lokho kungabika into embili. Kungabika ukuthi ushawa ngesichitho, isichitho esimbi, esinzima, esiyingozi. Noma kungabika ukuthi kunabantu abakwengamile, ababutho, abantu abakhulu abahamba nobukhosi. Kungaba ukuthi badiniwe, ingakho sebeza ngolaka. Ubona nje usukudwa iy'nyosi zikutinyela zisho ukubulala. Yabo. So ungabuka ukuthi iy'nyosi ziza kanjani, uyabo. Ungabuka ukuthi ziza kanjani ngoba ngisho ukuthi kuyenzeka uma uyibona ukuthi ziza ngolaka, kuyenzeka uthole ukuthi umuntu owakengama noma umuntu ophethe impilo yakho, umuntu omkhulu empilweni yakho usediniwe. Usethumela-ke laba ibutho lakhe ukuthi alize lizokuthi nje likuthinte likuxwayise, khombisa ukuthi awusahambi ngendlela eqondile. Okay. Amaphupho amahle-ke ngey'nyosi ake siwabuke wona nawo. If kuwukuthi uphupha iy'nyosi nje mhlampe zingena egcekeni bese y'ngena endlini zifike y'hlale, khomba ukuthi lokho uvakashelwe abantu abakhulu, uyabo. Uvakashelwe abantu abakhulu, abantu abanamandla. Uvakashelwe amadoda empi, amabutho. Lokho kuchaza ukuthi-ke uphephile, bavakashile nje. It's either bazokubikela ngento enkulu enhle ezokwenzeka phakathi kwekhaya noma ezokwenzeka phakathi kwesimo sento empilo yakho, bese befika nje bekuvakashela. Uyabona, abezile ngolaka, bayakukhombisa ukuthi bakhona banawe. Uyabona, mayifika futhi zihlala nje egcekeni, lokho kukhombisa ukuthi bayakukhombisa ukuthi thina njengabanikazi baleli igceke sikhona. Uyabona, kuyinto enhle okumele uyijabulele, uyibungaze. Kuyenzeka-ke uthole ukuthi kwesinye isikhathi zizofika, zifike-ke manje ungaphuphi. Uthole ukuthi ziyafika zingene egcekeni, zihlale kancane bese ziyaphuma. Zizobika umkhokha omumbi noma umshophi omumbi ozokwenzeka phakathi kwekhaya. Kodwa mayifika yihlala, ubone ziyahlala, zihlala isikhathi, mhlampe kuphela usuku, kuphela iy'nsuku ey'mbili bese futhi yiphinde ziyahamba. Lokho kukhombisa into enhle ukuthi bayakhombisa ukuthi bona njengabanikazi begceke sebefikile. Musani ukuyishaya, musani ukubiza abantu abaqoqa iy'nyosi, ngoba usuxosha abanikazi begceke, abanikazi bekhaya. Uyabona? So iy'nyosi ziyinto enhle. Hhayi, uma usuphupha amakhekhe-ke ey'nyosi anoju, hawu, khombisa ukuthi isimo sento empilo yakho sihamba kahle. Uyabo, ungalindela izinto ezinhle ey'zokwenzeka phakathi kwempilo yakho. Awuthi ngisale sengiphendula nanayi le ndoda. Ngazi noma indoda noma usisi kade engibuzile la, ngizomthumela la from WhatsApp. Ungibuze ku WhatsApp uthini? Uthi
ngicela ukubuza futhi leli phupho please. Ngiphuphe ngibamba inkosi yezinyosi. Yazi zathi ziyangilwisa lezi ezincane, ngabaleka ngavala umnyango ngibambe le nkosi yazo. Lokho-ke umuntu omdala kungabika into eningi, yabo. Kungabika ukuthi ukhona umuntu omkhulu okwembethe, uyabo. Umuntu oyomholi, umuntu omkhulu onobukhosi, uyabona, okwembethe, kodwa akakwazi ukuthi mayesehleli phezu kwakhe enzinze bese laba abanye ahamba nabo bekuthokozele lokho. Kungaba yinto eningi-ke engabalalo engenza lokho. Ngaba ukuthi awuhlambulukile, kungaba ukuthi kuney'nkinga nje ey'khona phezu kwempilo yakho kudinga ukuthi uyibheke. Ningathuki-ke iy'nwele zami la, sengiyinhlalisuthi. Zinganithusi iy'nwele zami ngenhlalisuthi. Ya, kungabika mfowethu lokhu ukuthi awuhlambulukile. Uma ungahlambulukile ngeke ukwazi ukuhola labantu okumele ubahole. Kungabika futhi ukuthi kumele ngabe la ukhona umuntu omkhulu, umuntu owumholi. Makuwukuthi kusemsebenzini ngabe umuntu onesikhundla, kodwa ngeke ukwazi ukusi-occupy leso sikhundla ngenxa yokuthi kuzoba nabantu abathile okumele ngabe uyabahola abazokudalela iy'nkinga, uyabo. Kungabika futhi lokho. Leli phupho kodwa likhombisa ukuba mkhulu kwakho noma ukuba mkhulu kwabantu abakwembethe abahamba namandla obukhosi namandla obuholi, uyabona. So kungaba yinto kanjalo, Nkosi yami, kungaba yinto kanjalo. So ya, ungaqalaza nje esimeni sakho sempilo ukuthi kuhamba kanjani, uyabona. Mhlawumbe uthole umuntu ozokubukela isimo sakho sempilo ukuthi yini le vimba lamandla angaka, Nkosi yami, akhona phezu kwesimo sento ey'impilo yakwakho. Ngalokho-ke awuphakamise amasokisi umuntu omdala ubuke, uyabona. Ya, abantu bayangihlupha-ke Nkosi yami, angisakhoni ukusenda kahle amavidiyo ngenxa yezimo ey'thile-ke zempilo, umsebenzi womlungu, angisenaso isikhathi. Kodwa-ke hhayi, ngoba sengikutholile lokhu enanqaba ukungithengela khona lokhu kwe-light, hhayi sengizowenza noma inini, ngizowenza noma inini. If kuwukuthi-ke uyadinga mhlawumpe ukubuza ezinye izinto ey'ngekho kula mavidiyo engiwaphostile, noma nje unesihloko ofuna ukuyisuggest ukuthi sikhulume ngaso, ungangibamba laphana ku-WhatsApp. Inamba yami u-074 90 12 45 no-7. Inamba yami leyo, ungibambe nje khona. Ngisazozama nje ukulokhu nginithumelele nje. Ya, makuwukuthi khona okunye obone ngathi sikweqile mayelana nokuphupha inyosi, ungibambe khona la. Ngicabanga ukuthi isihloko esolandela kumele sibuyele siyokhuluma ngamaphupho ey'nkomo. Kunemibala esasingayibalulanga. Sokhuluma ngamaphupho ey'nkomo, siphinde sikhulume ngokuphupha iy'nyoka, inhlwathi kakhulukazi nje abantu abadala. Nale jacket yami enhle-ke le, enhle, ya, yinhle ijacket yami. Ngiyathokoza nina bendloveni amandla, nababhejane ephuma esiqwini. Ngisawumntwana nami ngehlele ngezansi. Amen.